ukuthi isimo engibhekane naso la uyakwazi ukuthi angisize nami ukuthi impilo yami ngiyibheke ibalance futhi ngoba ngisaqala emsebenzini khona izinto engakwazi ukuthi ngiyisethe kahle uyakwazi ukuthi angibhalansise ngiyayidinga le mali manje njengoba ngizela kuwena bhuti wami ngicela ukuthi angazi ukuthi ngenze kanjani ngithole usizo lokuthi manje angikwazi ukuyikhuluma lento nonkosikazi wakho umuntu ongikhonzile angazi into ngingayixoxa nobani ngitshele nobani ingakho ngize ngazobhalelela kwisigeme sothando ukuze ngithole usizo olungcono angazi bhuti wami sengizamile nje lento iyangidla ngaphakathi kwesinye isikhathi akufiki ngisho ubuthongo ngilokho ngibuyelela amaphupha amabi engithinta engipotopotoza ngoba bhuti wami azange bengicabanga ngibamba ngisho induku yami ungamphambili wami ngabona ukuthi ayingeke ngathi usejule kakhulu mfundisi manje nje lokhu ibuya lento angisakhululekile nje nami angisazizwa njengomfana oright ngisho nalomuntu engibhekane naye angikwazi nokumxoxela umuntu engithandana naye oseduze kwami so manje angazi ukuthi ngize njani bhuti wami ngathi ngaba nalo usizo lwalapha isenzo lesi sokukunikeza imali uyaqhubeka naso Sinibingelele babukele emakhaya igama lami ngumfanifilo kaMbuthuma ewushe bathi liyawushuzela ewushe sesiphinde sabuya kuyigemegeme zothando size nesinye isigemegeme namuhla babukeli beyigemegeme zothando sinomunye umfowethu sivakashele namuhla la ozosibikela esinye isigemegeme sothando sikwamukele siphinde sikwamukele emfowethu kuhlelo lethu igemegeme zothando yebo bhuti wami unjani sikhona mntaka baba akukho kunye hayi ake usichazele kabanzi mfowethu ukuthi umfowethu ubani wakabani usuka kephi nguSiphiwe Cele osuka le eMbombolo ngizela kusigemegeme sothando ngoba nginenkinga yothando angazi la ngikhonza khona khona inkinga engibhekane nayo lapha esontweni so manje iyangixaka le nkinga akekho futhi umuntu engikwazi ukuyikhuluma naye nothi ngihlale phansi ngixoxe naye le nkinga le lapha bhuti wami mina ngumuntu ongasebenzi kahle yes so ngiyakhonza kodwa ngizongathanda ukuthi ngiligalule ibandla engikhonza kulona kuleli bandla leli ngumuntu futhi o-talented kakhulukazi ophiwe nasekuculeni othanda ukuhamba namakhwaya practice kube mnandi nje kube njalo ngoba ngiyamthanda uJesu futhi ngiyamsebenzela ngelinye ilanga ngangaba nenkinga bhuti ngishoda imali yokuthi ngiyemsebenzini so kwakukhona la ngangibizwe khona so ngangaba nemali ngazama ukuthi ngizamxhumana nomfundisi ukuthi mfundisi sengibe nenhlanhla nomusa wenkosi uhambele ngakimi ngase ngacela ukuthi angisendele imali umfundisi mase senda imali cha ngicela u200 futhi hawu lo 200 lo avela kuzongisendela angisendele 1000 hawu ngijabuleke namuthi umfundisi shuthi uyangicabangela hayi kube mnandi kube njalo ngiye emsebenzini akhambe isikhathi nginganakile futhi kuphinde ngingene hawu nani futhi linye 1000 futhi ngingasacelanga hawu mfundisi hayi shuthi hayi nginganaki nje qhubeke khambe insuku hayi kuthi mase kuzophela inyanga nje avela angisendele 3000 ngixake ukuthi ayimholi hayi kodwa hayi ngibonke ngoba umholi wami futhi umuntu engicabanga ukuthi ungikhonzile nami ngicabangela ngoba kwisimo engibhekane naso uyasazi hayi kube mnandi siqhubeke kuthi ngelinye ilanga sambile siye practicing mase angicela ukuthi uzodlula angithathe hayi ngivume umfundisi uthi hayi umfundisi ayikho inkinga hayi mengithatha umholi wami sihamba endleleni angincome asumsebenzi webandla ngwenza kahle and ngumfana oright nje kube mnandi kube njalo yabo athi mase siphuma emontweni hawu umholi lo sihlike emontweni mase eza ngakumina mefika ngakumina afika ngisha ngehaka hawu umholi ngoba sija ukuxhawulana nje mesiphuma ebandleni angisha ngehaka nginganaki hayi khambe isikhathi angimase ukuthi kuWhatsApp azongisendela love hawu umholi hayibo
Qale-ke ngithuke-ke manje ngiqala nami ukuthi hawu umholi manje sengisendele lapha noma mhlawumbe udidekile. Hayi mhlambe bethu usendele umunye umuntu. Ya mhlawumbe usendele umholi lo ugani ushadile noma kanjani? Ya ugalele unawo unkosikazi. Ya ukhona mamfundisi. Nawe ngicela umamfundisi umuntu nje ongikhonze kakhulu. Nami nje ngokunganaki ngithi umholi ngoba mhlawumbe ngumuntu osebenzele ibandla hayi usangikhonzile. Nalezi zinto engipha zona ngokunganaki. Mase kuthi ngesinye isikhathi sizoya komunye umthandazo mengicabanga ke ePortshepstone. Sambe sePortshepstone asacele mina ukuthi hayi ucela ukuthi ngimkhaphe ngoba umamfundisi uzobe ngekho. Hayi singeneke emontweni sambe. Mesihamba lendleleni umholi hayi uyangithinta uyangiphatha uyangithinta uhambe ngibrush nje la ethangeni umfundisi ethi hayi kodwa nceke yami avu right ebandleni ucula kahle hayi samba ayingana umzimba wakho unjani angizizwa nje kahle ngiyeza ukuthi umholi manje usaqala esilokho engithinta umholi hayi bo enami ngixakekile ngaleso sikhathi hayi sambe sidlule egarage hayi egarage sidlule athenga into right izokudla kube mnandi hayi mase ngiyabonga umholi labo singene emontweni mesuka usengibamba ngesandla sengibambe nje ngesandla njengomuntu engathi abantu abathandanayo hawu umholi kwenze njani hayi mase sibuya ke mthandazo sifike sikhuleke sicule mesabonga le moto ngisaxoxa mesangitshena ukuthi hayi nceke yami kahle kade ngangikubona ebandleni nginaka ukuthi umuntu right owenza umsebenzi and futhi widakhe elihle uyangichaza hawu umholi hayi ngibonga athi lento uyathanda ukuthi iphelele kumina naye uyangithanda hawu umholi ngisho manje ungithanda ngakuphi into engixakayo umholi njengoba ezokhuluma lamagama lo ushadile nonkosikazi wakhe futhi muhle ungikhonzile banazi ingane ngicela sibanazi ingane zamantombazane ezo2 hayi lento le mesangitshela ukuthi ngingayitsheni umuntu hayi nami hayi ngithi hayi ngizothula ke lo ngoba umholi sasho kanje and futhi manje into engiletha lawe wena bhodi ukuthi isimo engibhekane naso la uyakwazi ukuthi angisize nami ukuthi impilo yami ngiyibheke ibalance futhi ngoba ngisaqala emsebenzini khona izinto engakwazi ukuthi ngiyisethe kahle uyakwazi ukuthi angibalansise ngiyayidinga le mali manje njengoba ngizela kuwena bhuti wami ngicela ukuthi angazi ukuthi ngenze kanjani ngithole usizo lokuthi manje angikwazi ukuyikhuluma lento enonkosikazi wakho umuntu ongikhonzile angazi lento ngingayixoxa nobani ngitshele nobani ingakho ngize ngazobhalelela kwisigeme sothando ukuze ngithole usizo olungcono angazi bhuti wami sengizamile nje lento iyangidla ngaphakathi kwesinye isikhathi akufiki ngisho ubuthongo ngilokho ngibuyelela amaphupha amabi engithinta engipotopotoza ngoba bhuti wami azange bengicabanga ngibamba ngisho induku yami ungamphambili wami ngabona ukuthi ayingeke ngathi usejule kakhulu umfundisi manje nje lokhu iyabuya lento angisakhululekile nje nami angisazizwa njengomfana oright ngisho nalomuntu engibhekane naye angikwazi nokumxoxela umuntu engithandana naye useduze kwami so manje angazi ukuthi ngize njani bhuti wami ngathi ngaba nalo usizo lwalapha isenzo lesi sokunikeza imali uyaqhubeka naso kusayilesa sikhathi bhuti wami asagcina ukunginika ngaso kodwa ngiyacabanga kusawumuntu vele usazoqhubeka nginike because nami ngagcina ngaphendulanga emuntu ngavele ngabashocked nje ngangazi ukuthi ngenze njani ngafreezer ngagcina ngashongo ngoba ngisho nje ukuthi angitshena ngamuntu angikhulumanga namuntu okwamanje ngisabhekene naleyo nkinga bhuti wami mhlambe izinkulumo ayixoxayo ezinye zithine ezikhombisa ukuthi mhlambe usaqhubeka nalento ayenzayo Mabe befika ebandleni angithi sasinakho ukuxhawulana mase sihamba sabazalwane angipotopotoza shothi indlela ngixhawula ngangixhawulisi nje kwensizwa njengombhemi nje umuntu uxhawula insizwa ngibule ukuxhawula yena vela ngipotopotoza isandla lokho ngipotopotoza ngesikhathi sothi ngicifele ihlo kanjalo nje kube izinto ezingisusayo nami engasazithandi nje kahle so wena mfethu uyafuna ukuphuma kulesenzo senzo umfundisi kodwa manje inkinga usadinga usizo lakhe financially le akusiza ngalo bhuti wami kona mengisidinga kodwa manje sengibhekane naso ngincamela khona ukuphila impilo ukuthi ngibuyele ngibe straight ngiqonde ngikwazi ukuyiphilisa ngale mali bese ngicabanga ngisho ukuyeka nokukholwa ngoba manje ngiyakubona ukuthi ngababona abafundisi behamba kanti khona into abayifihlile la ngaphakathi kubona yabona ngisakazi siyakuzwa bhuti wami udaba lakho sizolifakela izibuko siyifakele amehlo amani nombukeli ekhaya sizozama ukuthi silisumele udaba lukamfowethu lolu ngoba kusho ukuthi ziningi inkinga abazalwana ababhekana nazo ngoba manje uyabona ukuthi umntwana lo usenkosini ngenxa yesenzo sikamfundisi usezophuma esontweni kokuyikona ukuthi akukho kuhleke manje futhi uyasho ukuthi iyamlekelela nale mali amheha ngayo umfundisi
okuyizona zinto lezi ukuthi umuntu mehamba ngendlela e-right bese kufika isilingo esifana nalesi. Okubuhlungu lesi silingo sifika ngaphakathi esontweni futhi siqhamuka kumphathi. Qhubeka usilandele imbukelo emakhaya kwigemegeme zothando siyeza nesixazululo salolu daba. Ngiyabonga bhuti.